Phambuthi mhlambe siqale isifundo sethu ake sithobise namakhanda njengivule umkhuleko. Tata unothando olumangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho. Kwakhona ngoyemini Nkosi siyacela kakhulu umoya wakho ingcwele usidirect sizofunda Nkosi ilizwi lakho. Please Nkosi ngegama lika Yesu Kristu. Ndiyacela Nkosi onke amadimoni bezama ukuphazamisa alahlekelwe Nkosi ngamandla. Siyacela kakhulukazi Nkosi nesono silahlekelwe ngamandla Nkosi ukuthi sonke. Please loving Father. Siyacela Tata unothando sonke size apha ngoba sidinga uncedo Nkosi. Ndiyacela Nkosi kuzo zonke izinto zaziye ezisihluphayo eziyingxaki. Elulule Nkosi isandla sakhe esinothando sinamandla sisincede Nkosi. Ndiyacela kakhulu Nkosi yezulu also for protection, for healing Nkosi physically, in our physical bodies as well. Lithi ilizwi lakho Nkosi ngemvimbo kaYesu siyaphiliswa. Wayefumana Nkosi uYesu imvimbo emininzi, so siyazi ba Nkosi ukuphila kwethu Nkosi ukuphilisa kwethu sekubhatele. Siyacela Nkosi yezulu ngathi you may really help Nkosi. Konke Nkosi ukugula okukhona. Uncede na Nkosi yezulu kakhulu, please Father. Siyacela ngokubawo esizofunda ilizwi lakho ngathi ingqondo zethu kusukela kwabantwana abancinci uze kubantu abadala uzincede Nkosi zifocus kuwe. Please Lord. Siyafuna kakhulu Yesu ukubona very soon. Siyavuya Nkosi sibone izinto ezenzekayo ezibonakalisayo ngongaphikiseki ukuthi Nkosi usondele. Nkosi kodwa thina sisondelanga Nkosi ekubeni ready. Cela usincede sibe ready. Please Father. Cela ugqibe Nkosi inhloni ziphele Nkosi so that konke sikufundayo esidibene sikwazi Nkosi yokuthulula nakubanye abantu ezodibana nabo ababhubhayo Nkosi ngenxa yokuswela ulwazi. Please Lord, sicela konke sicela noxolo Nkosi for konke nje sikwenzile okurongo. Sicela ngegama lika Yesu Kristu seNazaretha. Amen. Bazalwane siyakhuluma last week sasifunda ngana ngisho. Okay, ngenikhumbuze ukuthi sisheshe sidlule. Sengithatha ukuthi siyakhumbula. Sasifunda bazalwane ngophondo olwashintsha usuku lweSabatha, siyakhumbula? So besifunda nje ngosuku lweSabatha, so sifunda ngosuku lweSabatha. Saba nama-study amaningi as-leader ekutheni siyibone ukuthi ubani walishintsha usuku lweSabatha. Saqala sabona iSabatha usuku lweNkulunkulu kaNkulunkulu, and then sabe sifunda incwadi kaDaniel ukubuka ukuthi ubani walishintsha iSabatha. Safunda uDaniel chapter 2 noDaniel chapter 7. So la sikhona manje bazalwane kumele ngaba sonke siyazi ukuthi ubani washintsha iSabatha, and kumele ngaba siyakwazi ukubonisa nabanye ukuthi hey buka iBhayibheli lalishilo ukuthi iSabatha lizoshintshwa, and nangu umbuso washintsha iSabatha. Siyibona lento bazalwane. And if asikwazi asibuyele si-revise sekufundile. Esikoleni ngokunye awuyitholi into ngokuthi vele uyilalele nje kayi-1. Siyabona leyo nto. Umane uyirevise, umane uyirevise, umane uyirevise, umane uyirevise, then umane uzitest. So thina sizitesta kanjani ukuthi silihambise ivangeli. Sisihambise and yahlala enhliziyweni bazalwane. Yahlala. Namhlanje sizofunda ngosiko lokugcina. Sasifunda ayisase kunamasiko ayi-2 uSathana wasebenzisayo ukwenza sure ukuthi abantu benza into ekuthiwa yini false worship. Angisho sifunda ngeworship bazalwane. Yes. Saqala lento masifunda ngeworship. Ngokukhuleka ngokukhonza uNkulunkulu. Into makukhuleka ukukhonza uNkulunkulu yini kahle kahle. And iyona definition engayithanda kakhulu bazalwane ilesa siyithole eqaleni ngesikhathi siqala uGenesis 25.
la sibona khona uAbraham ku verse 5 la eshoyo khona ukuthi hey esho kukingceki zakhe ehlalani la mina nomfana wami sisaya ngane siyokhuleka siyokhonza uNkulunkulu siyibona leyo nto and siyakhuluma ukuthi uAbraham lapho wayonikela ngomfana wakhe kuphela kwakhe eyinto yonke kuyena and uthi Abraham iyona worship leyo bazalwane ukuthi ulindele ukunikela nangoba yini onayo if uNkulunkulu uthi lenza kunikele ngayo siyibona leyo bazalwane usungawe worship mawunezinto zayi nami ngikhohlile ukuthila hayi lena ngeke ngisho uNkulunkulu noma ngathini la ngihlukani nayo usuke nje usenza mhlambe kodwa true worship it's when wenza njengo Abraham ube ready uthi noba yini onayo uyayidedela mayikhulumile uNkulunkulu sakuzwa lokho bazalwane now sizofunda ngosuku ngesiko lesibini lesiko lesibini bazalwane ngizothi yini mangichaza but isiko nje livamile kuthina singabantu abamnyama kodwa libambe wonke umuntu isiko lokukhuluma nabantu abangasekhoyo siyibona nto bazalwane sokhuluma ngayo namhlanje sokhuluma ngesimo sabafileyo nokuthi uthini uNkulunkulu ngalento siyibona leyo nto mhlawumbe sizobuka nokuthi kungani uSathane efisa kangaka ukuyiphusha lelivangeli lokuthi umuntu mayifile akafanga ngoba ngingathi cishe u90% wabantu emhlabeni bakholwa leyo nto kancane uye emngcwabeni ufika abantu bene understanding right abantu badidekile kodwa laba nokukhanya bahleli phansi siyibona leyo nto iworship kumele ngabe ya kuJesu iya kumadlozi iworship uJesu wayithenga ngegazi siya kwindawo emele ngaba ayikuzona nginga ukuthi abantu abaneqiniso balithethe ayisibukeni bazalwane ngesimo sabafileyo ngizozama ukuthi kube lula ngempela ngoba sisesikolweni istudy sethu mele sibe lula so that nabantu esobasherela nabo kube lula ukuthi bayi understand so ukuze si understand ukuthi kwenzakalani umuntu mayifile kumele siqale si understand ukuthi kwenzakalani ngesikhathi umuntu edalo sayibona leyo nto so soqala kwindalo and then siye ekufeni point number 1 leyo aseNgenesis chapter 2 yawabona bazalwane sengifikile sengilapha Genesis chapter 2 verse 7 uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi wamphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Okay, ngicela ukubuza ngicela abangani bami la phambili nonke abangani bami ngicela bazophendula. Silizwile ivesi elifundayo. Ithini ngisize lethe ngikubambele. Ze nelalisise kahle. Silizwile ivesi. uJehova mayidala umuntu wenza kanjani? Okay. Hayi kabla. Lwani osizeke lwani. Hawu. Simzilo zalulwandle. Uthi uJehova wathatha inhlabathi ayakha abe umuntu. Ngenhlabathi ayifika akhe inhliziyo, akhe ingqondo, akhe bese kusale nje umphefumulo. Abese iphefumulele ke umuntu. Usebona impazalwane. Okusho ukuthi makudala umuntu kuhlangana izinto ezithu. Kuhlangana into ezingakhi? Yini nani? Lo munye. Yini nani ehlanganayo? Okay. Asika ngoba amahle. Okay. Ubumba nomphefumulo soNkulunkulu sebalulu bazalwane sokuhlangana izinto eziwu2 ubumba nomphefumulo na ngicela ukubuza lokho very quickly yizinto nawe kumele uzokuzibuza kanje ngalendlela mawufundisa umuntu number 2 question number 2 ukuthi ubumba manje lodwa liyaphila nalingaphila ngisho umphefumulo umphefumulo wethu umoya uwodwa uyaphila
Siyabona leyo yile sibambe khona kakhulu. Mase ibambe lapho zosingaba noma Bible sigodukeni. Umphefumulo mayede yaphila. Ngoba lithi iBhayibheli kwaba ngumphefumulo ophilayo mase kuhlangane kokubili, ha? Siyabona lento bazalwane. Mangithi angazi ngizothini. Isibonele ngizosenza mhlawumbe. Mangithi ngithatha uVaseline ngixube necayenne pepper bese ngixuba nepeppermint oil ngixube izinto ezingakhe eziwu3 lapha ngisho ngithi mase ngixube kanjalo iba yi-rubbing stuff yokususa ubuhlungu emathambini. Siyabona lento bazalwane. Ingaba iVaseline iyodwa i-rubbing stuff, i-peppermint oil iyodwa i-rubbing stuff, cayenne pepper iyodwa i-rubbing stuff. Kumele kuhlangane kuqala. Nithi iBhayibheli kwaba umphefumulo ophilayo mase kuhlangene. So umoya uyedwa uphili, umzimba uwodwa uphili. Kuyazwakala bazalwane? Asiyeni ekufeni ukuthi kwenzekani umuntu mayifa. Asiyeni manje ku Ecclesiastes chapter 12. Mshumayeli chapter 12. Mshumayeli chapter 12. So verse 7. Mshumayeli bazalwane mawufika mawuvula iBhayibheli lakho in half esiyohlangana namahubo then ke kube izaga then kube umshumayeli. Ubuyela emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Umoya ubuyela kuNkulunkulu owawuphilayo. Amen. Cela ukubuza ke la kubangani bambala sidlula iverse. Yes, bakhona basabuza. Mshumayeli 12 verse 7. Ngicela usiphindele lesi. Uthuli lubuyela emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Umoya ubuyela kuNkulunkulu owawunikayo. Amen. Now ngicela ukubuza uqale ngabangani abancane. Ngicela ningiphendule bangani. Anike nishintshe akame kancane ulwane. Umuntu mayishona kwenzekalani? Silivile iverse. Likhuluma ngomuntu mayishona ukuthi kwenzekalani. Lithini la verse? Lithi kwenzekalani? Akhona bangalaleli. Abanye bakhuluma. Uyaphakamisa? Yebo. Hayi singekhombile ngibone emnuthi phela. Okay. Yeah. Right. Bazalwane. Phambi ukuthi ingane kuyazihlakanipha kakhulu. Ingane zihlakanipha kakhulu. So ise fresh ingqondo. Uthi umzimba uyahamba ekuphi? Emakhazini. Okay. Emva kwalokho ke manje khona iverse lisitshela ukuthi kenzekalani emva kwasemakhazini. Kunento eyenzeka emakhazini, after emakhazini. Okay, orora kulapha. Ukuphindela emhlabathini bese umoya uphindela nje. Yes, umoya uphindela uNkulunkulu awunikeza. Sizwila ngisho lelo verse. So siyabuka ukuthi indalo, ukufa yi-reverse yendalo. Siyabona lento bazalwane. So uNkulunkulu mayidala uhlanganisa le two. Then kube umuntu ophilayo. Ayike ephila iyodwa. And then mase kufa umuntu kuhlukana lezinto beyihlangene. Siyabona lento bazalwane. Yes. Now ngicela ukubuza mase ishonile umuntu sesihlukene umzimba nomoya. Ingaba khona okuphilayo phakathi kwalezi? Siyabona bazalwane kanjani ngoba ibengeke ephilayo basekuqaleni ngesikhathi zisahlanganiswa. So mase sihlukana ayike ephilayo. Umzimba uwodwa awuphili. Nomoya uwodwa iphili. Nawe nasishaya khona ngempela usathana ubambe abantu. Kuthi hayi umoya womuntu awufi. Awazi umoya womuntu awufi. Umoya yazulu uhamba uthini? Nkosi yami. Ingaba yilo moya ofanayo uNkulunkulu ayifake ekuqaleni, wawungazuli ngani ekuqaleni. If awufi, ukushido Adam wetele khona unaphakathi.
Sayibona leyo nto? And into engekho leyo. Lithi iBhayibheli umuntu waqala la kuba umphefumulo ophilayo. Phambi ukuthi before that point, ukusho ukuthi before that point umuntu wayengaphili. Sayibona bazalwane? So umuntu usuke so mayifile umuntu usuke nje kuphelile ngaye. Sayibona leyo nto? Akazi lutho. Now after ufunda leli verse lelo sibili, so uzoveza ke manje, so uvezile ukuthi kenzakalani umuntu mayifa. So ufuna ke manje ukuemphasize ke manje lama imavesi alandelayo afaka istembu emphasize ukuthi ngempela umuntu mayifile akazi lutho. Sayibona lelo bazalwane? Mayike sibukeli. Sizwe sivele kumshumayeli. Siqhubeka kuyena umshumayeli. Asiyeni incwadi umshumayeli chapter 9. Yabona amavesi bazalwane, indlela lento ebhoke ngayo babambe ngayo abantu kumele siwazi ngamakhanda lamavesi. Kumele siwazi ngekhanda lamavesi. Sizwana bangani? Lamavesi kumele siwazi ngekhanda. And ayalula. Genesis 2 verse 7, Ecclesiastes 12 verse 7, then Ecclesiastes 9. Verse 5 bazalwane sesifikile. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa. Kepha abafileyo abazilutho. Verse 6. Futhi abasenawo ukuvuka ukudlula kwabo sekukhohlakele. U6. Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. Futhi abasenaso isabelo nanini kuko konke okwenziwa ngaphansi kwelanga. Amen. Sayibona bazalwane? Kuthiwa abaphilayo bazini? Ukuthi bazofa. Kodwa abafileyo bazokungaki? Lutho. So umuntu ofileyo akazi lutho. Ngoba akekho. Sayibona lo bazalwane? Shuthi mina mangiphila ngiyobuza into kumuntu ofileyo, ngiyibuza kumuntu ongazi lutho. Ongeke akwazi ukungisiza. Liqhubeka ivesi lithi umuntu ofileyo bazalwane ngisho nothando lwakhe liphelile. So akusekho ukuthi hawu nangu umuntu othi ngimhlabele ngoba ungisizile basangigcinile kuze kube manje. Bayangithanda bayinako ngisengozini bathukuthele uthando nenzondo ukuthi kuphelile Uzaluphelile konke bazalwane umuntu ofileyo yebo mama ukuthi rest in peace ukhuluma nalomuntu imessage uyisa kulomuntu ongasekho uyafana nomuntu othi wongibasobhela ingane zami ushisipheka la ekhaya ubika imessage ufana nokuthi ngisa imessage kulo muntu ongasekho understand ukuthi lo muntu akasezwe lutho kwalokuthi rest in peace akazi ukuthi ukhona rest in peace akazi lutho manje wena uhambisa kuyayiphatha kabi nalento ngoba manje mawukholwa uzothi rest in peace lolo ongakholwa owazi ngempethu uyezwa uthini yena uma ngiphambanisa ngale Now bazalwane that's why ngithe ake sibuye namavesi ngoba amavesi manje so sesiyenza mama ngithi rest in peace ngizokhuluma nomuntu ongasekho manje kumele sithole namavesi asitshelayo ukuthi ku wrong ukukhuluma nabantu abangasekho sebona leyo ngoba umbuzo phela ukuthi ngaba ku right yini ukuthi rest in peace sebona leyo akubekeni sifundayo amasiyabu kunombuzo Indawo umuntu ekhuluma nomuntu asekho hayi sizophendula ke ezisiqhubeka yebo nembuzo ethi kumele siyiphendule amahle noAror yebo yebo asiqhubekeni ngiyamthanda uverse 10 no verse 10 yebo sasale sifuna no verse 10 Konke isandla sakho esifumanayo ukwenza wenze ngamandla akho ngokuba akukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafundi lapho uyakhona. Sayizona bazalwane ayisifundeni komunye umuntu asifundeni kuDavid ngoba iBhayibheli liyasho ukuthi uDavid wayengumprofeti. So let us hear it clearly. You know guys sayisafunda nge omunye umama lento embambe ngempela. Hey kanti ukubona into kanje. Wala into ebhaliwe wathi hayi ngiyayibona futhi oqala nje futhi uSolomon phela wabalula into eziningi uSolomon phela wake wahlubuka kusho mhlambe nje hayi lento ayibhalile ngathi hawu ake sizweni ke manje ngomuntu kuthiwa iBhayibheli ithi umprofeti mayikhuluma uPeter mayikhuluma ngoDavid ithi umprofeti
Akisizweni ke ngoDavid. Asiye kumahubo 145. Amahubo. Hey, why man ngwetha basala. Sesifike. Is it 145? 146. And the Giltan, a little verse. Oh, glory to God. Verse 3, no verse 4. Umoya wakhe uyakhuluma yena Sizile bazalwane. Athi ke sizwe bazalwane sizisise kahle. Ngicela mhlambe ozoyiphinda oseduze ozoyisho nje phezulu. Ningethembe ezikhulwini nasendodaneni yomuntu okungekho kuye ukusiza. Umoya wakhe uyaphuma yena buyele emhlabathini wakhe. Lalona lolu suku amacebo akhe ayaphela. Sizwe bazalwane. And mawudabe ngithi mawufunda ku Acts chapter 2 verse 30, iBhayibheli lithi uDavid he is a prophet. Now he is a prophet esitshela ukuthi umuntu mayifile kuphela wonke amacebo. Kodwa uthi uNkulunkulu muze ukuthemba kumuntu. Ngoba umuntu uyafa. Sebona lo nto, futhi uthembe kumuntu ofayo, kumuntu ophelayo naye uzothi mase ifile. Ngoba mase ifile asena amacebo. Sebona lo nto? Benita sithembele kuNkulunkulu. Do you see bazalwane ukuthi uNkulunkulu isizathu asibekayo so ukuthi asingathembi umuntu sithini? Ukuthi umuntu uyafa, siyasibona leso sizathu. Kusho ukuthi mina manje ngiyakholwa ukuthi umuntu uyafa, yini ezogcina yenzeka? Ngizogcina ngithemba umuntu. Seyizalwane bazalwane. And this is la ikhona ngempela ke bazalwane. Ukuthi uSathane ngale nkolo le yokuthi umuntu akafi fi. Into azama ukuyenza ukususa iworship from uNkulunkulu ayise kubantu. Kodwa because abantu abekho ayinabo ukubona labo bantu iya kuSathane. Sazofunda ivesi elisho leyo nto. Okwamanje safunda into ezu3 ukuthi kwenzekani umuntu mayidalwa, kwenzekani ukuthi umuntu mayifa. Ukufa ireverse yendalo, akukho ukuphilayo kulezi zinto mase kuhlukanisiwe. Siyabona leyo nto. And then safunda number 2 ukuthi bazalwane umuntu njengoba suke seyifile akazi lutho. Lithi iBhayibheli from the day esifa imicabango yakhe yaphela. Hayi ukuthi mayifile uqala zulazule then ngosuku oluthule then kube lapho kuphela ngiyalithanda levesi ngoba lithi ngalo suku phela imicabango. Siyabona bazalwane? Now ngicela sifunda nje I think mhlawumbe 1 verse evezayo ukuthi ukufa ukulala fana nokulala. Ikhuluma inana ukuthi umuntu mayifile akazi lutho, umuntu mayifile ufana nomuntu olele. Asene ku John chapter 11. John chapter 11 sizoqala ku verse 11. Sesifikile. Belo kubuza kubangani bami la. Umuntu ofileyo wazinto ezingaki? Yebo. Akazi lutho nhlobo. Kusho ukuthi ngeke umcele lutho. Lutho. Sithi ingane encane iyazi more than umuntu ofileyo. Yebo, ingane encane kungcono ingane encane nomuntu ofileyo. Umuntu ofileyo akazi lutho. Manje sesizobona ukuthi ukufa kufana nokulala. Asize asini John 11 sesifikile bazalwane. Okay. Ivesi bengikhuluma 11. Okay, verse 11 to 13 Wakhuluma to lokho 14. emva kwalokho wathi kubo uLazaro umhlobo wethu ulele kepha ngiyahamba kuba ngimvuse kuthongweni. Abafundi bakhe basebethi kuye Nkosi uma elele uyakusinda. Kepha uJesu wayekhuluma ngokufa kwakhe. Kepha bona babethi ukhuluma ngokulala ubuthongo. Ngakho ke uJesu wathi kubo ngokucacileyo uLazaro ufile. Amen. Sayizobanga lento efunda ugogo ekubeda ifunda. Ubani wasichazela ekubeda ifunda lokho ukuthi kangiseke kusenzakalani la.
Awu, nje niyeza nje. Kunomngani kaJesu ayigula. uLazaro wagula and then wafa. uJesu mase ekhuluma nabafundi bakhe uthi uLazaro wenze njani? Ulele. Bona basakhumbula ukuthi sagula. Bathi Nkosi awu, uthi Jesu ulele uthi ngiyomvusa. Bathi awu nayi Nkosi uzophazamisa umuntu elele. Bathi Nkosi ngoba ulele asimyeka uzoba ngcono phela mayilele. Yona nto ayidingayo ukuthi aphumule. Kusho ukuthi bona babezitshela ukhuluma ngokulala nje lokho kobuthongo. Lithi iBhayibheli ukuthi uJesu wayikhuluma ngokufa kwakhe. And then kuverse 14 lithi wacacisela wathi uLazaro ufile. Sebona bazalwane? So emehlweni kaJesu umuntu ofile utheni? Ulele. And uJesu bonke abantu bayiphefumulela umoya ingcwele babekhuluma ngalolu hlobo. Siyamkhumbula nompostoli uPaul mayekhuluma ku 1 Thessalonians chapter 4 uthi asikulala sonke. Siyabona lo ukhuluma yabo ngokufa kodwa. Siyabona lo bazalwane. So njalo uma ukhuluma nje ngokufa ukulala. And umuntu bazalwane olele akakwazi ukwenzela lutho engakavuki. Siyabona le nto? Yes. Umuntu olele akwazi ukwenzela something engakavuki. Mele kuze akwazi ukwenza into mele kuqala thini? Avuke. Yingakho iBhayibheli likhuluma ukuthi kuyeza usuku lokuvuka, Why lesalele ngakavuki? Ayikho into angayenza. Ayobukliye lokubazalwana. So uqala ngokuveza ukuthi umuntu mayifila akazi lutho sibuye lo amavesi and then uyivale ngalo ukuthi umuntu mayifila kufana ukuthi ulele. Ulele nje ukuthomba akezwa lutho. Yebo raro ngathi unombuzo. ukuthi kodwa le nto ayihlangene sesikhuluma ngayo manje kodwa ngisacela ukubuza ukuthi is iwili right or wrong? Uthi iwili is it right or wrong? Ukubhala iwili. Bazalwane asibile sidleni ngokushesha akunalutho wrong ngokweWili. Iwili right. Yeah, ukuthi becela ukwazi akunalutho wrong ngewili. Iwili angishilo nje osho ukuthi mase ngifile kwenze umuntu ngoba awufuni ukuthi kube nobudedengu mase ulele. Right. Okay bazalwane asiduleni. Sasifezile ukuthi ukufa ukulala. Now into ngicela siyibone. Ngicela siyibone ukuthi kunenye inkolo leni ibambe ngisho amakholo ukuthi hayi umuntu mayifile ezulwini. Hayi ufuna manje sibuke ukuthi umuntu mayifile akayi ephi ezulwini. Sayibona nani bazalwane? Ngizovula amavesi awu3. Ngizoqala ngevesi eli-clear. Then ngize ngamanye futhi nawo a-clear. Then ngize elinye futhi nalo clear. This is the clearest. Ngenza ukuthi uma ungenaso isikhathi ezifuna lo muntu ungamvulela ngisho leli nje kuphela udlule. Asene ku-Acts chapter 2. Samkhumbula uDavid. uDavide ngesikhathi eqeda kushona iBhayibheli uNkulunkulu wafakaza ngoDavide. Ku1 Kings chapter 14 washo ukuthi uDavide wayindoda elungile elandela uNkulunkulu ngenhliziyo yayo yonke. Sibona bazalwane. So lo muntu uNkulunkulu ufakaze ngaye seyishonile. So if kunomuntu okumele ngabe usezulwini kumele ngaba uDavide. Asize ukuthi lithini iBhayibheli ngayo uDavide. Izenzo chapter 2. Sizoqala ku verse 28. Okay, no, not to verse 28. Kambe bazalwane. Asika verse 29 and then skip ku verse 34. Madoda bazalwane, ake ngikhulume kini ngokusobala ngokhokho uDavid. Ukuthi wafa, nokuthi wemvelwa, nokuthi ithuna lakhe lisekhona kithi nanamuhla. Amen. So Izenzo chapter 2 verse 29 siyavezela ukuthi uDavide wafa, wembelwa nethuna lakhe ngaleso sikhathi bayilibona. Siyabona lo bazalwane. Now ngokwenkolo yabanye imele ngabe uDavide manje kwese ithuna lapha ethuneni imele ngaba at the same time ukephi usezulwini. Asize umpostoli uPetro uthi uthini? You know futhi why ngithanda ukuthi lento ikhulunywa uPetro. Verse 34. Yeah, finish verse 34 qala. Then content ngiyisho. Kepha uDavide akejuwelanga ezulwini. Kepha yena uthi inkosi yathi enkosini yami hlala ngasokunene sami. Amen. Siyibona lo bazalwane
ithi uDavid akanyukelanga kuphi uDavid kushuthi akekho ke bazalwane ezulwini umuntu kodwa uNkulunkulu afakaza ngayo ukuthi lo muntu wayilungile wayilandela uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe kodwa akekho kephi ezulwini usemhlabeni Zimbo wakhe usemhlabeni ulele kuyazwakala bazalwane asizwe linye futhi lana kusho uPetro and you know why ngiyithanda lento ukuthi ikhulunywa uPetro yingoba kahle kahle bazalwane lenkolo le yokuthi umuntu mayifila kafanga la ebuKristwini ize nebandla lamaRoma Roman Catholic Church yenye yama abomination izinengiso abafike nazo njengoba ku Revelation 17 kubonakala umama kubonakala ibandla eliphethe inkomishi egcwele izinengiso zomhlaba wonke and lesinengiso ithulile kumhlaba wonke na ngiyithanda ngoba amaRoma athi uPetro kwakuphupho oqala siyabona leyo nto so manje sizwa uphupho oqala ngokusho kwabo esithi hey ayikho lento nifundisayo napho ubangilandele ngoba mina ngakushumayela yena uPeter and futhi uPeter bazana wayengeyophopu into nje abayishoyo uyasho ukuthi ufile uDavid kodwa akekho kuphi ezulwini ayekho sezulwini and futhi bazana noma uyicabanga kahle uma ngabe uDavid seyisezulwini ingaba siphi isizathu sokuthi uJesu still abuye azolanda abafele kuyena sebona leyo nto ubuyelana emhlabeni kwamele ngaba yithina nje kuphela sesiya kuyena kodwa uJesu mayikhuluma ngathi sizoyezulweni kwincwadi kaJohn chapter 14 akasho ukuthi hayi nizonyuka nani nizomane ninyone ngilandele uthi ngiyonilungiselela ngiyabuya ngizonilanda sayizolani bazalwane uthi Jesu uzobuya yena azosilanda hayi usimane sikhuphuka one by one no asibuye linye verse ke Psalms 115 mhlawumbe yonke lapho manje ngizolanda ukhona inkulumo ethi inhliziyo zenu mayakhathazeki ngizobuya definitely angazi ngizama ukuthi sibike kanjani ukuthi ngizobuya ngimlande ngamunye ngizobehlelele nje uselandiwe uthe ngizolanda balifunde iBhayibheli bathi uthe ngizolanda bese ngamunye ngizobelele nje uselandiwe isilungile indlela ezulwini all right bazalwane yazi ikhona iverse yayithanda this is so important siveza kanjani eBhayibhelini ukuthi lokulandwa kwethu noma lokuvuka mhlawumbe umunye angazi njengoba iBhayibheli lihlele likhuluma ngokuvuka kwabafileyo abanye mhlawumbe acanga ukuthi hayi umuntu ufika afe and then uJesu mhlawumbe azomvusa uzothatha umoya wakhe khona lapho semlandile into kanjalo sengiyacabanga manje siveza kanjani ke thina ukuthi lento ayenzeki manje sekugcineni Jesus is coming again. Sivya bazalana sibuke nasikhipheni amavesi siveza kanjani okay mhlambe sibuka amavesi ayi2 sibuka amavesi ayi2 sisawacabanga thina ukuveza ukuthi ngeke kwenzeke manje abaseThesalonika 16 uthi inkosi uqobo uyokwehla ngezinye inhlobo now bazalwane that is a powerful one ukuthi before abantu bavuke bamhlangabeza uJesu mase izobalanda uzokwehla uJesu and uzokwehla ngezwi lani lenhloko ayisobuke lamavesi both of them khona linye engilicabangayo ayisini ku First Thessalonians because mele sikwazi ukuvika ngempela yabona abantu bazothi hayi phela usuke elandiwe seyifike inqwelo yakhe so kanjani impela First Thessalonians bazalwane chapter 4 mhlambe singaqala ku verse 14 ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wavuka ngokunjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuJesu kanye naye ngokuba lokho sikusho kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona
sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi asiwubandulela nempela abaleleyo ngokuba inkosi uqobo yakwehla ezulwini ngezwi lentokomo ngephimbo lengilosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayokuvuka kuqala. Verse 17 iqedelele. Khona thina esisekhona sisasalele siyakuhwithwa kanye nabo emafini sihlangabeze inkosi emoyeni kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Amen. Now there are two things engifuna sisizibuye kuleli verse bazalwane. Abantu bavuka inkosi maseyehla and inkosi uthi mayehla ayizukwehla silent lingabikho umuntu ozwayo kodwa izokwehla bazalwane ngezwi eliphezulu with the voice of an archangel. Sayizolwana bazalwane and ezikuzwakala leyo voice then abafileyo ukuthi abathini bayavuka. Then number 2 kodwa thina siyabuthana sibe nabo siyabona leyo nto bazalwane emafini. So manje if abantu abahamba one by one sebele ezulwini sokubuthana kanjani emafini base bezulwini. Those are some of the things kumele sicabange. So lana umboselo Paul uyacacisa bazalwane ukuthi labo abazobe bephila uJesu mayibuya nalozobe befile mase bevuswa labo nalabo bathathu bazohlangana ndawonye isikhathi sinye. So agena lona nesikhathi sakhe agena lona nesikhathi sakhe. Yazwakala bazalwane. I hope that is clear. Sivuka abantu bazovuka ekubukeni kwakhe uJesu. And then mayithi umuntu akabuya kaJesu phela mfowethu ubuya kaJesu yilapho umuntu soke seyifile ubuya kaJesu kuyena. Then ukuthi imali ngicela ukubuza something. iBhayibheli njengoba malikhuluma ngokubuya kaJesu likhuluma ukuthi uJesu uyobuya nezingilosi zakhe zonke zezulu. Kungani singabonanga izingilosi njengoba bekufa lo muntu? Ngoba nangu vele Matthew 25 angisho kanjani? I think sibona verse 30 ithi sobona izingilosi zonke. Ithi uJesu ithi wonke amehlo yombona sebona nomazalwane kungani pho singambonanga ke? So uJesu mayingabuyi uJesu ngabu masikabona izingilosi zigcwele isibhakabhaka akabikho umuntu ovukile. Kumele nje siyazi kanjalo. Kumele siyazi kanjalo. All right. Asidluleni bazalwane. AmaRoma. John 5:28. Okay, John chapter 5 verse 28. Yeah. 28. Uthi ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila abenze okubi ekuvukeni kokulahla. Sayizolwana bazalwane, I think amavesi lana uNkulunkulu ngempela ashiye elizwini lakhe ukuthi angabikho umuntu olahlekiswayo. Ngiyacela bazalwane sibuyini besaphendula la umbuzo. So manje sesibukile ukuthi umuntu akazilutho ukufa kokulala. Lokhu clear. Sesifundile ukuthi umuntu futhi mayifile akayikephi ezulwini. Sifunde ku-Acts chapter 2 verse 34 David akayanga ezulwini. And then kusho naye uDavide uncwadi yamaHubo 1:15 verse 17 uthi abafileyo abadumisi abamkhonza uNkulunkulu. Kodwa siyazi ezulwini kuyadunyiswa. Siyabona leyo nto. So isifileyo ukuthi manje abafileyo abadumisi abamkhonza uNkulunkulu kusho ukuthi abekho sezulwini Sayizolwana bazalwane. And kuze kube khona enye yokugcina ekhulunywa nguHezekiah la kuncwadi kaIsaiah chapter 38. Isaiah chapter 38. Ngiyithanda le manje ngiyifunda. Lena ni vele into ezimangalisayo bazalwane. Isaiah chapter 38. Sesifikile bazalwane. Okay. Ngicela sifunde Asifundeni verse 18. Asifundeni verse 18. Ngokuba indawo yabafileyo ayikubongi nokufa akudumisi. Abahlala egodini ababheki ukuthembeka kwakho. Abaphilayo
abaphilayo bayakubonga njengami namuhla. Uyise uyabazisa abantwana ukuthembeka kwabo. Amen. Sibambeni lapha bazalwane. So again siyezwa la ukuthi abaphilayo kuphela bambongayo bamdumisa uNkulunkulu hayi abafileyo. Ngithanda la neverse la uverse 18 ngithanda ukuthi uveza nokuthi abantu abafileyo ngisho neqiniso kaNkulunkulu ngebalifise ukuthi they cannot hope for your truth. Sayibona leyo nto. Meaning ngale kwethuna akusekho ukuphenduka. Zikhona izinkolo ezifundisa ukuthi umuntu angaphenduka ngale kwethuna. But last is to clear ukuthi iqiniso kaNkulunkulu asilitholi ngale kwethuna. Sayibona le bazalwane. Alright, sesiqedile le ukuthi umuntu mayifile akaye ezulwini. Namanje futhi nendaba yesiwoko bazalwane mhlawumbe yona seyifunda yonke ecaleni. Kodwa let me just read one verse ukuthi akekho namanje umuntu akaye ezulwini akaye esiwokweni. Ulele kuphi emhlabeni. Asikunene iverse lo zabe ngilithanda le verse ngendaba yesiwoko. Asiyeni kuMalakai. Malakai. Umalaki bazalwane. Umalaki bazalwane. Nizothi manje ifunde le verse nibone ikhuluma ngesiwoko. Kodwa ikhona into engiyithandayo ngayo. Verse 1. Chapter 4 verse 1. Sorry. Ngokubabheka luyeza usuku luvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabili. Yakubashisa lolo suku oluzayo. Usho uJehova Sebawothi. Lungabashiyeli impande nagatsha. Amen. Siseyizo lento bazalwane oluphi losuku ekuthi liyovutha njengeziko yini lezo beyini evutha esiyaziyo. Isoko okay. But do you see ukuthi uNkulunkulu indlela afundisa ngayo lana ulibeke kuphi losuku? Present, past or future? Future. Uthi luyeza usuku. Alukafiki meaning nangesikhathi kaMalaki umuntu mayishona wayengayi esogweni. Namhlanje ezulwini. Kwakuba ukulala nje. Siyibona leyo nto. Lukhona usuku oluphambili oluzayo athi liyovutha njengeziko. And number 2, kuzobazalwane bazosha baphele. Mawushe ungapheli. Mawushe umele ushe unaphakade ushe forever and ever. Futhi usha ungapheli. Siyizwa leyo nto? Yeah. But the real forever and ever uthi you cease to exist uyashe nje uphele ngawo unaphakade. Ngoba la lithi bazoshe kuthi they are going to be stable into enganyathela umthuthu. Siyizwa leyo nto bazalwane? All right. Ayisipile indaba eheli sizofunda ngayo yodwa. Now into engifuna siyibone bazalwane. Uma ngaba abantu abafileyo ngifisa ngibonise elinye ivesi lokugcina ningalibhala phansi kuDaniel chapter 12. Ngicabanga ukuthi verse 2 ngoba sengilikhokha kahle silibukeni. Eliveza elicacisayo ukuthi mabevuka abantu bazovuka bebelelephi. Yebo? Omunye ayibalele paradise, omunye kubalele ukuzizwa uNkulunkulu uthi la Daniel 12. Where are they sleeping? Verse 2. Daniel 12 verse 2. Sorry. Verse 2. Ungayiqala verse 1. Yeah. Abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka. Amen. Abanye bavukele ukuphila okuphakathi. Abanye ihlazo lokunengo okuphakathi. Amen. Siyabonga. Now ngicela ukubuza njengoba ukuthi bazovuka bebelelephi according to the verse. Emhlabathini, abalalanga paradise, abalalanga ezulwini, abalalanga esogwini. Kuzobalelekephi? Emhlabathini. Kuyazwakala bazalwane? Hayi izinto lezicacisa ngempela. Now okay. Masithi ke omunye uzokubuza ke manje, mawusithi hayi umuntu olela akazilutho. Umuntu ofila akazilutho, umuntu ofila ufana nokuthi ulele, futhi ayekho sezulwini, ayekho sesogwini, akazulazuli. Manje mngani wami kwenziwa yini pho ukuthi mina umkhulu wami ngimane ngimbona. And akaso amanga uthothi ukambone ngempela. Omunye akhulume naye ayezwe izwi kuyizwi lakhe. Yenziwa yini leyo nto? Yilo question izobuzwa bazalwane. Okay, sengiyabona nazi impendulo. Sizoqala ngoba
Okay, ngoba awujayelanga. Yebo. Umbuzo uthi umuntu uzokubuza athi njengoba uthi abantu mabefile abazilutho futhi balele futhi abekho sezulwini, abekho sesogwini, abekho nje abekho ndawo. Kwenzeka kanjani ukuthi ke umkhulu wami ngimane ngimbona njalo? Umuntu uyobuza kanjalo. Okay, baza ngibuka kanje mina. Ukuthi umkhulu wami meseshonile ushone vele. Njengoba ngiyashona ngakazi nokuthi ngiyakazi umsabathi ngisahleli ngale la ngangihleli khona. Kukhona ukuthi abantu usathane asebenze ngaleso sikhashana leso akukhombise umuntu wakini ongasekho. Akuxoxisa akutshela ukuthi ufunani lokuthi akhulume indaba eziningi inkomo kanjani kanjani azohlatshela. Yini ke usesebumnyameni kwawena ayikho into yaziyo. Vele uthutshela kumndeni wakini ukuthi nabe ngibonile ebusuku ngile. Sekuhelele ibona lokufuna kwenziwe. Ngoba usathana usebenza kakhulu la esidusa amavele sidukile. Ya, yabona nje impendulo sesiqedile kodwa kunento engifuna sibo. Okay, yabona kahle. Kade lami lezula angiliphethe but ngevesi benginalo ngifisa ukubuza kwi-comment kababa uMsomo ukuthi kunevesi elithi Corinthians noma ikephi elithi nosathane uqobo lingene kulento ukuthi baba uMsomo ungena kumuntu angenzi because kunalento ekhulunywa ukuthi bathi thina sathi abantu bakuba basobelele bamadimoni but then lelo ukuthi usathane nayo siguqula yona mina silazi ke bazana leli verse yile verse beselifuna kakhulu ku 2 Corinthians asini kulona chapter 11 very important mawulishile leli umuntu angasala sile tidekile ngokuthi hey ngomkhulu ngiyambona ngiyayizwa lento ayikhulumayo lo Andile kodwa umkhulu ngiyakhuluma nomkhulu yabo lesifike lesifundeni uverse 14 make ngabe ngishiye verse 14 akumangalisi ngokuba usathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Amen. Sezalwane bazalwane uthi usathane uyakwazi ukuziguqula azenze ingilosi yani ukhanya. Kodwa igama esilifunayo lapha yanguguqula. So iBhayibheli lifundisa ukuthi usathane unamandla okuziguqula. Sezalwane siyakhuluma na ku-Eve akazange usathane. Wenza njengenyoka. Siyabona leyo nto. So uloke eziguqaguqula nje. Eziguqaguqula nje. Mayiza kuwena uza ngendlela aziyo ukuthi uzomamkela ngayo. Usathane akazivezi usathane. Usathane angavela namanje ukuthi asitaye kwithaveni labantu bebhizi bephuza abanye bamanzi inhlango. Athi ngusathane ngikhonzeni abantu baginqa ngabhodlela phansi babaleke. Uyabona leyo nto? Ngoba yo usathane safa. So uyazi ke akumele asiveze kanjalo. Kumele aze ngendlela abantu bazoyamukela awungumkhulu wakho. Sicela wenze ukuthi awungu-anti wakho. Ngicela wenze ukuthi sebona lento bazalwane. Do you know ukuthi why usathane ngesikhathi elingu-Eve kungani usathane wakhetha inyoka? Ubani wazi ukuthi ungani usathane wakhetha inyoka? Okay. Amen. Lokho ngena kuphi-ke ekukhetheni inyoka? Inyoka mehlakaniphile. Why ekhetha lento ehlakaniphile? Kungani akhetha lento ehlakaniphile? Yothi ngibuze second question. Ngoba umuntu ohlakaniphile uyathembeka. Siyabona leyo nto. So usathane mayekulinga ukulinga ngento noma ngomuntu omthembayo. Siyabona leyo nto. Intelligence or wisdom inspires trust. So ngoba ihlakaniphile inyoka beyithembile ihlakaniphile. Lithi iBhayibheli yayihlakaniphe kunazo zonke izilwane uNkulunkulu azenzile. So yayilaleleka. Usathane akezi kuwena ngento ongayithengi. Uza nento abonayo la kunethuba ukuthi uyithembe. Nangumkhulu. Umkhulu ngempela manje sekuyize elingale siyanginakekela. Uyabo? Bazalwane singadukisi. Now I see kunezandla. All right. Sabizwa siningi. Ngiqala ngawe tati lapha emuva nje bese ngiza ngawe babukile.
mhlawumbe ukhupha ngisesabatheli kumnandi nazo. Amen. Says siyawuzombuzo bazalwane. Ukuthi what if ngiyambuka umuntu ongasekho? Ngimbuke mhlambe kodwa sesabatheni nje siyadumisa. Kungekho into athi angiyenze futhi nami engiyenzayo kodwa nje kwenzeka into ngiphume umuntu ongasekho. Ingaba bazalwane mhlambe ithini ikephi inkinga lapho ikhona yini inkinga lapho? Before sibuze eminye imibuzo, ngicela sizame ukuphendula lo kadade. Okay mamdaba. I think usuke zama indlela yokungena ukuthi mase qhamumise into engaphandle kwesabatha uzoyitrust because ukwenzele okuhle manje wakhombisa lento bese kuNkulunkulu. So manje sezoveza Okay. Siyakuzwa lo bazalwane okay. Akekho mina ufuna ukuzama. Before mhlambe ngisho engicabangayo. Ukuphupha bazalwane. Ngicela ukusho something. Lana okay. Sizama ukuphendula. Yes. Yebo, so mhlambe soqala ngoba uqhinele umdala singayo sithe. Okay. Mina ngithi uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho. Uyavela ngamaphupho. Uyakhuluma ngemibongo. Uyakhuluma nangezandla. Uya ngokuthi lokho okuphuphayo. Liphupho likhuluma lithi. Okay, wakuqhina ukuthi kuya ngokuthi uphupha lithini. Sizobe sibuke naleyo sithe. Amen. Ngizosho nje into eyodwa bazalwane. Ngeke ngize ngibe thina angazi noma uzothi doctrine yebandla noma umgomo webandla. If you are participant Adventist, we don't believe in dreams. Okay, bazalwane. Khona ngifuna mhlambe songena kancane kwenye into. Ayathi namdlalo siyaphendula. Ngifuna nami uze ngiphendule. Sidlule. Yebo mdlalo. Ukuthi amaphupho akwenzeki isiphuphe into ngenxa uthathe sicabanga kakhulu. Okay, siyayizwa lonke. Bazalwane, ngicela ukuya lapho. Bawumkhize konke kambe ngweqela ngisho. Yebo, bawumkhize yebo. Impilo bazalwane. Amen. Ukuphupha ngiyasikhulukazi. Ukuphupha nje bazalwane kuyinto enhle. Ukuphupha nje ukuphupha izinto zikaSathane. Indaba yokuphupha nje into kufanele lokuyibona. USathane-ke leyo mvesi yenze khona kahle kakhulu. Ngiphuma kobabamkhulu, uphupha kobabamkhulu ngingabazi. USathane uvese azenza abe muhle kabi. Afanye nalomkhulu lokuthiwa ukhulumpela wakho. Kanti impela ke manje usulahlele. Okay. Usathane nje kuze la uzofetha usasicela. Bazalwane, sengicela hayi ngempela ingazi sibe sidiscuss le point. Ngicela ukusho mhlambe sesiyivala. Bazalwane. uNkulunkulu mhlambe asiyeni ku Job chapter 33 singazikhulumeli. Asiyeni ku Job chapter 33. uJob chapter bani? 33. Sibuya ku verse ba. Ku verse ba esibukayo bazalwane. Sibuya ku verse ba bazalwane. Verse 14. Let's begin. Verse 14. No, verse 15. Job 33, verse 14 and 15. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kahle. Yebo nakabili umuntu engakunayo. Ephusheni nasembonweni wasebusuku. Lapho abantu behlelwe ngobuthongo obunzima. Bozele emacansini. Amen. Sesibambe lapho. Kuthi uNkulunkulu uyakhuluma. Yebo, ngokuqala futhi wesibili kodwa abantu bangakunaki. And then isho nendlela uNkulunkulu angakhuluma ngazo. Ithi ephushweni. Nasembonweni sebona lo bazalwane. Number 1 engifuna sikulungise sibe nawo sonke. uNkulunkulu uyakhuluma ngephupho. Sebona leyo nto. Okay. Na bazalwane. Number 2. Ngingabeka izibonelo eziningi bazalwane. Ngiyabeka izibonelo eziningi. Mawuphuphe something. Muzogcwala into ethi mhlambe sengibizele ukuba umprofeti noma mhlambe mawuphuphe into esiyenzeka. Cha.
baningi abantu uNkulunkulu wakhuluma nabo. Do you know amakhosi ayengakhona nokukholwa? Manje ufuna ungabhala phansi mhlawumbe amavesi eduze kwaleli. Ngiyabhala uGenesis chapter 1 Genesis chapter 20 sorry from verse 1 to verse 6. uNkulunkulu ekhuluma ebushweni kuAbimeleke ethathe uSara inkosikazi kaAbraham sekhumbula uNje indoda efile. Ngenxa lo mama umthathile ngoba inkosikazi womuntu lo. So bakho bafika uNkulunkulu kuyena ephupheni ekhuluma naye siyabona leyo nto. And babaningi abanye noFaro ekhuluma kubona ngamaphupho. Babengabona abaprofeti. uFaro yena uwesa waphupha into ezokwenzeka but uFaro was not a prophet. uNebukadnezar besifunda ngaye iphupha into. Iprofeti sikaNebukadnezar sizagcwaliseka namanje. Kodwa ayengena umprofeti. So ukuba khona kwamaphupho akusho ukuthi lo muntu umprofeti. Asikaze ufune namhlanje ngomprofeti. But ngizama ukuthi bazana uNkulunkulu number 1 uyakhuluma ngamaphupho. Number 2 uma uphuphile uNkulunkulu exwayisa into ngephupho akusho ukuthi umprofeti. Now number 3 abantu bayaba excited lento kaNkulunkulu yokukhuluma ngamaphupho. Before uNkulunkulu akhulume nawe directly ngephupho. Mele uzibuze ukuthi i-relationship yakho injani nenkulumo kaNkulunkulu la ezwini lakhe. Sezwe nonibazalwane. Ngoba uNkulunkulu bazalwane ukhuluma kakhulukazi more plainly ngani ngezwi lakhe. And futhi uNkulunkulu mawungamuzwa ngezwi lakhe ayikho into azoyikhuluma nawe. Siyabona nonibazalwane. La kwizwi kaNkulunkulu sine instruction. But uNkulunkulu mayebona kune instruction enye oyidingayo mhlawumbe awukwazi kuyithola and iyakwazi uyayilalela instruction yakhe. Then uNkulunkulu angakunikeza iphupho. But kunabantu abazibayo izwi kaNkulunkulu bafuna ukuphila njengamaphupho. And akusebenzi kanjalo. Siyabuzwa abantu bazalwane. Number 4 angazi ngikunamba bamanje. Ngizama ukuchaza nje lento. Mawufunda kuMshumayeli chapter 5 verse 3. iBhayibheli liyasho ukuthi amaphupho ayeza ngobuningi bezinto noma ngobuningi bemicabango. Yabo? So it a dream cometh by the multitude of business. Sometimes yophupha into ayisho lutho. Sebona lo bazalwane uphuphe nje ngobucabanga so nje kuningi into bazalwane esiyifundayo la aliki verse elithi kurongo ukuphupha ngomuntu ofileyo. Sayizwa leyo nto. Now angeke ngisho now lento ngeke ngisho masifunda nabantu abangayazi lento ngoba wevele bambelele kuleyo nto. But ayiki verse ethi kurongo ukuphupha umuntu ofileyo. Into erongo ukulalela ama communications umuntu ofileyo. Sayibona leyo nto. And mawubona ngathi leliphupho li strange wayengiphupha umuntu ofileyo ungavuka ukhuleke sinikeze ubazalwane igama elinamandla lika Jesu. Sayizwa lo bazalwane. So if you are super and you know lo muntu lele akukho nje into wrong ukuthi uthi hey uNkulunkulu ukhulume nami through uma wami ewufayike la uNkulunkulu kayenze lo nto. Njengathi uNkulunkulu asingabalayela abantu abafileyo bese alethe umuntu ofileyo athi ukhulume nawo. Ngeke. Umoya kaNkulunkulu awuphikisani nezwi likaNkulunkulu. Siyazwana bazalwane. All right, ngicela ukujela ngile point izandla zonke bazalwane ngicela sizidrop. Now okwamanje besafunda ngesimo sabantu abangasekho. Now ngifuna sibuka amavesi athi asingakhulumi nabo. Sisazowabuka bazalwane. Siqasa buka ivesi eliveza ukuthi uSathane yaziguqula. And uziguqula ngempela. uSathane namadimoni wakhe ayakwazi ukuthi aziguqule azenze into angeyona. Sayibona leyo nto isho kanjani iBhayibheli. So mangibona mina umkhulu ngiba kwathi akusimkhulu lowa yidimoni elizenza umkhulu. Yazwakala nomuntu mamfunda ngamcacisela angisho ukuthi umkhulu wakhe uyidimoni. Idimoni lizenza yena ulele akuyena lowa. Yazwakala bazalwane akuyena mkhulu lowa yidimoni likhuluma ngezwi likaMkhulu. Lifuna ukwenza ukuthi wenze izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uSathane usuke ezama ukumntshontsha. And mawuvuma uzokuntshontsha ngempela. Siyabona bazalwane. Egcineni ngizovesa why le study kubalekile ukuthi sisikholwe. Do you know ukuthi ipower kaSathane iyabreak ngokukholwa nje kuphela? So ngesibuye kodwa ivesi bazalwane yazi ngithe mangifunda lento ngamangani. Do you know ukuthi ngokushintsha nje kokukholwa ngashintsha ngisho amaphupho nawo. Imangele mangiyibona lento la izwini. All right, uSathane yaziguqula. Mama mntu yazi izandla bazalwane asike sizithathe.
mina yes asithathe zonke inkinga udadewethu uyakhona kodwa phela lo kwaseweseli and wenza imisebenzi and ubeka phambili imisebenzi and unenhlanhla unamhlanje wenza umsebenzi uthi hayi phela thina siyazenza lezi zinto and ziyasilungela. Okay. Manje mina ngize inhliziyo yami izibe ebuhlungu phela. Ngenzela kade nhlahla ngakhona. Ngenzela nje sikhambela kahle. Bazalwane, ngiyajabula ukuthi iyavela lento. Ake sibukeni something. I think lento sizoyibuka nayo izohlangana ngithi sizibukayo. Umuntu onenhlanhla ngoba wenza imisebenzi. Siqale sibuke into emeqala siyibuka ukuthi lento uNkulunkulu akayifuni into ekumele sibe sure ngayo yileyo kuqala. Before sibuke ukuthi abanye batholani mabeyenza. Yabo, yilo nto engizama ukuthi sibuye manje sibone uNkulunkulu ayifuni. Okwamanje sisafunde nje ngesimo umuntu mayifile unjani, uthule ulela akazi lutho. Sisafuna ukuthi akayezibini akayijogeni emhlabeni. Then manje sabuka ukuthi yini lengisiwe ngiyibona uma ukuthi lo muntu akekho. Then sabona oh amadimoni kaSathane noSathane imbala bayakwazi ukuyiguqula. Sisalandela ngisho lapho. Okay. Now bazalwane, esifundisa uSathane uyakwazi ukuyiguqula. Ngifuna sibone ukuthi masenza lemisebenzi le iworship iyakubani kahle kahle njengoba lezi zinto sike zingekho mangihlaba ngisithini umuntu kumele wazi umbonise evesini ukuthi le worship kahle iyakubani asiboneni asiye no Corinthians asiye no 1 Corinthians chapter 10 and down to verse 20. Sesifikile bazalwane. Kodwa ngithi okay wabalindeni ndandeni abasekorinte bokuqala isahluko seshumi verse indimane yamashumi amabili verse 20 hayi ke bengingacela ke kube njalo. Kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe. Okay, ngicela verse 19 sorry. Verse 19. Ngakho ngithini pho? Ngithi okuhlatshelwe isithombe kuyinto na? Nokuthi isithombe siyinto na? Kodwa ngithi lokho okuhlatshwa ngabezizwe bakuhlabela amadimoni abahlabeli uNkulunkulu. Kepha ngithandi ukuba nibe nenhlanganyelo namadimoni. Amen. Siyayizwa bazalwane. La ikhuluma abantu bahlabela izithombe noma abahlabela abantu abangasekhoyo into eyodwa. Uthi manje bahlabela kanje. Ngoba bona abayilutho qala shwanjalo ku verse 19. Verse 19 ukhuluma lento bese sikhuluma manje ukuthi abantu abangasekho abasekho abayilutho. Uthi kepha ke enihlabayo nithi nihlabela izithombe noma abantu abangasekhoyo kuza nekuhlabeli bona nokuhlabela amadimoni. Sayizwa bazalwane? Yes. Now ngiyakhumbula uYesu sifunda during the week ukuthi nje ngimele ukuvula amavesi amaningi but uyabona uma uyancwadi amahubo uyakwazi nokubonakalisa nokuveza nokuprovela abantu ukuthi izithombe kahle kahle lizazikhonzwa abezize babekhonza abantu abangasekho but bakhe izithombe ezimfanekiso walobo abantu siyabona leyo nto so makhulu ama idols lana exactly kanje nokuworship ama ancestors mawufunda incwadi kaNumbers chapter 25 kuthiwa ama-Israyeli akhonza izithombe kodwa mawufunda indaba efana ukuthi bakhonza izithombe badla neminikelo ehlatshelwe izithombe kuNumbers 25 lo moya incwadi yamahubo ngiyacabanga ukuthi 108 again 103 sekayikhohle exact 106 yes ase 106 verse bamhla Moses enayo verse 28 yebo iyasho ukuthi isho ikhuluma ngendaba eyodwa ithi kodwa la badla ama-sacrifice wabantu abangasekhoyo siyabona leyo nto so izithombe nabantu abangasekhoyo into eyodwa same exact thing into eyodwa okay leyo point seyiclear bazalwane so umuntu ocela izinto kubantu abangasekhoyo leyo request leyo iya kumadimoni and nomuntu oyayo lapha ethi umKristu uthi uNkulunkulu uze athi
ngaphandle kumele singabahlabeli uthi akafuni sizihlanganise nozihlanganisa naleyo nto so mayenziwa leyo nto kini ekhaya phuma lapho anginikeli ngisho nangeshumi makusengenza imisebenzi naye imoto yami inoze one time umalume wami wayicela ukuboneka imoto khona imoto benginayo iveni limhlophe ngisho kumlona ayikhumbula ngoba iveni amaveni abantu bathanda ukuboneka wayiboneka sengithi ngizomnika ezexoxa ukuthi ngike yazi umshana khona umsebenzi engifuna ukwenza bathi ngathi wava uNkulunkulu ngambonga athi angeke ngekulunga le moto this car is consecrated yenza umsebenzi kaNkulunkulu ngeke ukwazi ukwenza lo msebenzi lowo wacasuka wathi sizobonana ngathi ngibonana ngeke le moto ihambe yothenga icross umcimbi yothenga ezemicimbi ngeke bazalwane so nje ngicela nje sibe serious uthi uNkulunkulu afuni sibe nephathi kule nto ngoba uthi naye ngizuyidla inyama yakho nje ngiyobaphekela ngoba ngumakoti leyo no you know ngizobazalwane ngiserious kumele sikhethe namhlanje ukuthi ingaba sidisa angisho ngisenqentsheza umakoti nginqenthi ngibaphoqa kungcono ngiphoqa bani uNkulunkulu angisho sisho kanjalo sokuze kunjalo manje kanjalo and many phele leyo nto ukuthi siloke sikhethe ukuphoqa uNkulunkulu njalo makunezimo ngcono ukuphoqeka abantu bazalwane bonke abanamanxeba ezandleni but uJesu namanxeba ezandleni umzuzu nomzuzu esiwuphilayo uthengwe ngegazi you know uDaniel mayikhuluma nenkosi uBelshazar into yamthukuthelisa kakhulu uNkulunkulu ukuthi uBelshazar wayiloke khonza bonke abanye abantu nazo zonke ezinye izithombe kodwa uNkulunkulu kuyena aphila ngayo uthi zangamkhonze and nathi ngaba senze the same mistake if sizoloke njalo siphoqa uJesu yonke into kodwa umzuzu nomzuzu esiwuphilayo uthengwe ngegazi le ndoda yasokola bazalwane sekabona lutho wasokola kakhulu uJesu ukuthenga ukuphila kwethu kodwa bekulula ngithi ayi uNkulunkulu ayishe uyoxola engeke yo ngathi ngiyamazi ubaba ezalo into ngathi vela thukuthela kanje ngona thukuthele futhi mayenze into ayibonayo yabo asingadlali bazalwane ngoNkulunkulu singadlali ngoNkulunkulu okay nazi izandla bazalwane yebo ngiqala mhlambe ngawe ngomsola amen bengicela i-clarification la njengoba kuthiwa akufanele siphatheke kwitafula likaNkulunkulu nakwelamadimoni nangumakhelwane uyasimema uzobe enza i-traditional wedding manje fike iqabane lapho-ke ngiyaphi-ke mina traditional wedding so siyazi nethi traditional wedding uzofaka umakoti ekhaya uzobikwa kuzoba nelepho it's traditional manje mina bese ngifuna i-clarification ukuthi ake thina esikholwayo asizikwazi uku-attend i-traditional wedding ngoba ngaba ngesihle siyayizwa lento bazalwane bengicela ke impendulo la eklasini ngalo mbuzo bazalwane kuyazwakala mawungazi but mawazi ukuthi lapha kuyobikwa emadlozini mawuthi lapha kuyobikwa emadlozini kuyokhulunywa namadlozi so zonke nje lezo zinto masazi kuyenzeka zonke lezo zinto bazalwane kumele singayi lapho ngcono kuphoxeke abantu bazophoxeka vele bazalwane inkolo yethu inkolo nje igcwele nokuphoxana kakhulu ngendlela engiyibuka ngayo mina ziningi into ezophoxa abantu kodwa bazalwane makujabule izulu kuphelele lapho so masazi izokwenzeka kanjani siyayibona lolu bazalwane okay angazi noma ikhona eminye imibuzo ngicabanga ukuthi lezi zikliye kodwa-ke phela mhlawumbe kwama-situation ayahluka yebo mama Sabelo ngiyabingelela bazalwane mina ngicela ukungena kumama uDube umama uDube ukhulume ngodade wabo owenzayo lezi zinto wathi uyaphumelela uze naye ngathi uyathinteka kancane ngifisa ukuthi afunde uPsalm 73 amen uPsalm 73 la ubhale phansi umuntu nje mangasawufunde wonke uPsalm 73 uyabachaza laba bantu uze athi kepha
uzathi naye waba nomhawu ngabazidlala lapha babona bebusa abantu abuhlungu abanayinkinga bayaphumelela izinto zabo ihamba kahle kodwa bese kuxa sekufike lapha ku-16 uthi ngaze ngangena endlini engcwele ngabona isiphetho sabo ukuthi uma ubabuka bona kuphumelela kuba njalo even ey'ngane zethu uthola ukuthi laba abenza abahlabeli abantu abangasekho bayayithola imisebenzi bathenga imoto bathenga imizi bayashada ungaze ube nomhawu nawo kodwa u-73 uyaveza lethi kwaze kwaba ngingena ethempelini ngabona ukuphela kwabo ukuthi yesu bayabusa kodwa isiphetho sabo ukuthi bangase nje u-73 singabi nje nomhawu noma ngabe bayaphumelela but isiphetho sabo asisihle. Sayenza lo bazalwane ave ngiyayithanda le mpendulo kakhulu bazalwane intando kaNkulunkulu 73 Psalm 73 intando kaNkulunkulu asiyenzi ngenxa ye-result ethile senza uNkulunkulu utheze ama-results siwashiyela kuyena siyibona lento bazalwane ngoba phela usathane yakwazi ukuneza abantu iy'nhlahla usathane yakwazi abantu abenze baphumelele siyabo so mazolokhu unake impumelelo yabona inkulumo efile leyo ukuthi ngiyenza lento ngoba ingisebenzela ikusebenzela kwini naye nje kumele siyibheke oyingisebenzela ukuthi ngithole umsebenzi ukuthi hayi nami vele angingenelanga kwinkolo ngoba ngifuna umsebenzi yakhumbula lento bazalwane umoya engcolo wayikhuluma kuthina I think last week sithi bazalwane into esiyizelelana uJesu and uthi uJesu manje ngifuna inhliziyo yenu yonke niyongithola that's one thing uNkulunkulu ayithembile ngene ngayitholi manje ifuna ungeze uzofuna umsebenzi ungawutholi ungeze uzofuna umshado ungawutholi ungeze uzofuna ingane ungayitholi uyayibona leyo nto ngoba uNkulunkulu uyabona mhlambe lokho hayi buka akuneze lokho sekuphelile ngawo uNkulunkulu wazi yonke into but one thing ongayitholi uze wathembisa uNkulunkulu uthi manje ngifuna ngenhliziyo yenu yonke nizothini nizongithola Jeremiah 29 verse 13 yabo so bazalwane umuntu mayithi inkolo iyasebenza akuyona ibasis right le ukuthi ngithi iyasebenza inkolo yami ngiyibona ukuthi inkolo esebenza ngempela ngenxa yokuthi nginezimoto eziningi kusho ukuthi yena umuntu enenkolo engasebenzi uJesu kuqala umuntu engenamoto umuntu engenamuzi umuntu elale phandle kezinye izinto kumafunda incwadi kaJohn chapter 8 verse 1 lithi uJesu abanye belala emakhaya lithi iBhayibheli uJesu wayolala entabeni iminqumo seyibona leyo nto lento bazalwane into nje uJesu masibuke nje uJesu zonke yabona isisebona kahle impilo kaJesu impendulo iyodwa impendula yonke into futhi uyothi mosocabanga usambuku noma ukhazini wakho noma umfowenu noma ubani ehlabe ephumelela uthi ekushuthi mina athi ngempela ngihamba endleleni right engivele ukubona uJesu ehamba up and down ehlusha uyabona abanye abantu mawuloko uhlushwa kakhulu namabhadi bathi hey kunemoya othile omnyama kwena ngaba kushuthi akekho umuntu enomoya omnyama njengoJesu njalo ngibe ngiqeda kusho bazalwane uJesu before aqala iministry yakhe wafasta 40 days 40 nights can you imagine akekho umuntu afastisela nayo uthini efastela ukuthi abantu baphenduke but manje ingena kwisynagogue eNazareth njengoba ngisho emini into yokuqala eyenzekayo seyifastile sekwenzeka konke lokhu fasta abantu bamkhipha amawashini seyibona leyo nto ngokwengqondo la emhlabeni uzongathi uNkulunkulu ukufulathela yona ngathi ngisho nase ufaste kanje izinto azenzeki so impilo kaJesu nje bazalwane siyibuke nje siyifunde sihlale kuyona iy'mpendulo kakhulu bengibone isandla sikaMamnani. Amen. Angizwa Amen. Siyawuzumbuzo bazalwane. Angizudlulisa lokhu iclass. Into engiyoyisho Mamnala nje ngokusisa uJesu. Izimo ayifani.
yabo sometimes uye ube nayo ingane ekuwena kodwa ungenayo full control yaleyo ngane uyabona leyo nto but uma une full control wathi mhlawumbe i-custody yayo ngithi kuwena unayo imvume ukuthi angiyilethi ingane angiyilethi le ngane ndiyayizenza lezo zinto uma kune control mina ingane ngenza kanjalo le ngane ayizenzi lezinto and bazalwane nokunye futhi bengicela uku-emphasize into esiyifundayo into besiyifunde last week ngezingane namanje sayi-recap emini cele sizifundise izingane ingane ibothi njengibiya lapha iyozi-expose kumadimoni and ngeke silazi isuku oluthile idimoni lingene enganeni yobe iyifake yona kule misebenzi le bazalwane angikhulumi into engicabanga ngikhuluma into engiyazi kunamadimoni yabo kunamadimoni kakhulu hayi kancane so mangithi ngiyaya manje lapha ngiyozi-expose mina kuleyo nto leyo and kuwes mangizi-expose ngisazi ukuthi kunalento kuwes angazi ndiyoprotectwa yini ngempela ngoba amadimoni ayangena nje ngendlela eyiningi bazalwane kubantu so anginawo umbuzo oqondile ukuthi nizobuka isituation asinjani kodwa uma une-control yengane ingane engayi lapho mabephoxeka bexabana i-control angisho kuwena bayobona uba bathini njengangisho nje mababone bathi bathini bona manje make yenze lento efuna uNkulunkulu imphumela yayo ishiye kuNkulunkulu asina yazi thini ka sihlele sesihlupela umphumela yonke manje ukuthi kovele ukuthi ubusayicaba ngale nalento ezokwenzeka yena yenza lento yenze awungeni ndawo nemphumela wena ngiyabona izizathu ngicela ukubazalana eminye imibuzo ngoba sengiyabona ezivela cishe ingaphenduleka yonke kulezi ezisele why ngingenzi kanje ngiqede ngalokhu and then sithathe imibuzo so that it might pendulekile umye kubona izandla zincipha and then mayiphendulekanga futhi simane si-refer seyibona nobazalwane sekuqeda nje manje yebo ngiyibonile nje ngenginikhohle ubazalwane uNkulunkulu mayengisiza ubona umbuzo comment uzoyikhohle ngekuyikhohle uthi ngifuna uvele ngiyiqede and then sithathe ama-comment ngembuzo yebo alright ngicela bazalwane singaluzi i-track ngenxa yemibuzo sifundile ukuthi abantu abazilutho lokho siqale ngokuthi sibuke makudala kwenzekani namakufika kwenzekani umuntu maseyifila akazilutho ulele sabuka kanjalo futhi umuntu mayifila akaye ezulwini akaye esogwini seyibona lo bazalwane leyo sikufundile kwasicacele safunda ukuthi umuntu futhi mayilele uleli yephi emhlabeni then sathi yini yenza ukuthi phosi babone yabo so lezi nje logical zeso lama steps lama verses 7 la yalandelana ulandela mawenza ama study ulungisa ama verse kahle kahle into sokuzama ukuyenza usukuzama ukuphendula imibuzo ocabangayo ukuthi izovuka mase uvezele le verse yabo so manje ngicabanga ukuthi mase uveze ukuthi labantu abekho imibuzo izovela ukuthi hawo kodwa ngingibabona so ulindele ngeverse elilandelayo and now wena uvela uvuze eqala ukuthi kungani phosi babona athawu yazi nami ngicabanga lo mbuzo ngongibonisa umvezele manje asathane yakwazi ukuyigoqula yabo and then siyadlula futhi nabazalwane into esengifuna siyibone uNkulunkulu uthini ngalento uNkulunkulu uthini and then sabuka futhi nokuthi ekugcina after sibuka ukuthi sathane yakwazi ukuziguqula sabuka ukuthi into eyingozi ngalento mas offerisha lama sacrifice kubantu abangasekhoyo ngoba abayilutho bona lama offerings aya kubani kumadimoni aya kuSathane uNkulunkulu afuni sibe nobudlelwane namadimoni ngifuna uyivala manje bazalwane asene ku Deuteronomy 18 ku-18 ufuna iverse ma usikale ku-verse 10 siyibamba ku-verse 12 mhlawumbe verse 10 to 12 manje la sekuyisection yokugcina sibuke ukuthi uNkulunkulu uthini-ke ngalento sesifikile bazalwane nakungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe empilweni noma umbhuli noma ohlola imihlola noma owenza imilingo noma umlungu
noma owenza iziphonto noma ogula emadlozini noma umthakathi noma umlozi. Ade sibe lapho. Ukhulume ukuthi verse bani. So Deuteronomy chapter 18 Sikai usifika le verse 9 uright na khona maqala verse 9 siya ku 12. So verse 9 to 12. So manje bese ku verse 11. So sifunde verse 12. So uphinde verse 11. Noma owenza iziphonto noma ogula emadlozini noma umthakathi noma umlozikazana ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Amen. Siyenza lento bazalwane, siyenza bangani bami bancane la phambili. Uthi uNkulunkulu angatholakali la kuthina phakathi kwethu thina esithi sikhonza uJehova. Umuntu obhule emadlozini. Umuntu ohamba izangoma. Nabantu mhlawumbe abantu bayabona lapha banemilozi zonke lezi zinto. Abathakathi. Siyazibona lezo zinto. Abezithi uNkulunkulu mawenza leyo nto wena uyisinengiso kuyena. Siyabona lo bazalwane. So awusamjabulisa uNkulunkulu. Nabe ngicela ukubuza isihlobozi kaNkulunkulu. Uma ngaba labantu basekhaya mabefa abafi kwangempela bakhona somewhere. Ibiyo bakuphi inkinga mangikhuluma nabo. Because phela manje just ukukhuluma nabo njengoba ngikhuluma naye saphila. Siyabona lonto. So ngizama ukuthi kwayiloko ukuthi uNkulunkulu eyizona leli sikhulume namadlozi nani. Kuyaveza ukuthi ngempela kusuke ngebona. Siyabona lonto. Because isibethe uyena ngeke khona inkinga. Because bengikhuluma angisho nje ngakhuluma nomama uNkulunkulu akabanike ukuthi ngikhuluma nomama wami. Ngabe nenkinga. So ngiyacela ukuthi kusengeyona uma wakho. Uzathi uNkulunkulu uyisinengiso kuyena ukuthi nje ukhuluma nomzali wakho. So ngiyacela ukuthi kusengeyona umzali wakho lo. Ngicela ukusho nalokho abantu noma bacacisela abazalwane. Le inkolo kaNkulunkulu nenkolo yamadlozi ayixubani. Umuntu maseloko ekuphikisa kodwa ngani wami cela ukutshela something. Kumele ukhethe. Ngabe ukhonza uNkulunkulu lobu ukhonza amadlozi. Ngoba manje iBhayibheli nalo uNkulunkulu othi yamkhonza liyayiphikisa lento oyikhulumayo. And wena mawenza intando yakho ube uNkulunkulu athi lento akayifuni uzikhonza wena awukhonza uNkulunkulu wena. So ayimixeki mele ukhethe. Ingakho ababuza msemkhumbulo Elijah. Abantu baze bathula. Wafika wami entabeni uElijah wabo babuza. Uthi kuyoze kube nini? uNkulunkulu nimbhanqa. Uma ngabe uNkulunkulu khonzani yena, bangaba uBhali khonzani yena. Sikulelo point bazalwane. Angivesi ivesi mhlambe yokugcina kalento and then see Isaiah chapter 8. Lana siveza umqondo kaNkulunkulu. Okay, yazi ba sorry, asibuyele ku Deuteronomy. The problem shine nje itshe ngezinto eziningi. Oh, ayazalana sibuye asenik Isaiah. Isaiah chapter 8. Bazalwane, ngicela sizwe kahle lento. Usathane lento akayifuni. Ngoba kunabantu abaningi ababambile ngalento. Bawuzofundisa lento kumele ukhulele. Uyabo. Mawungakhuleki uyobambeka nje uyophuma naso ukhonza amadlozi. Mawuhlangene nomuntu nje onalento le. Lento zibazalana kuzibezenze ngezinye indlela. Ngokunye ibona imimoya ivuka phambi kwakho emehlweni. Aseni Isaiah chapter 8. Sokufunda bani? Verse 19 no 20. Verse 19 no 20. Lapho bethikini funani kwabanamadlozi nakubathakazi ababetha imilozi banyenyeze
pho abantu abayokufuna uNkulunkulu wabo yini kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na emthethweni nasebufakazini impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Amen. Seyizona bazalwane. Uthi uNkulunkulu mawukuthi velele inkinga. Kube khona umuntu othi hayi hamba uyofuna kwabana namadlozi. Ake ukusiza umuntu onedlozi. Noma mhlambe kubathakathi. Lokho mhlambe kwabana nemlozi. Uthi uNkulunkulu abantu abayokufuna uNkulunkulu wabo yini na? Athi kuyiwe ngabaphilayo kwabafileyo. Ayivala uNkulunkulu ngokuthi impela uthi emthethweni nasebufakazini impela lelizwe balikhulumayo alinawo ukusa. Indlela nje leyo sibazalane ehloniphekile ngoba iBhayibheli vele liyahloniphisa. Indlela ehloniphisile ukuthi le nto abayikhulumayo bazona ayihlakaniphanga. Ayihlakaniphanga leyo. Noba unezinkinga ezingakanani angisafundisa izinkinga bazalane zesilindile inkinga abangani bethu. Manje mawuzokwenziwa izinkinga ukuthi usuke uNkulunkulu abe uNkulunkulu ezivumele ukuthi akusondeze kuyena. Siyabona bazalwane noba ngehla inkinga ezingakanani ngokunye bayozama beforce bethi hayi siyakusiza kujayele ukwenzeka bathi hayi ngeke ukuthi sikwenzele siyakusiza ngoba ngathi usenkingeni ungabolithatha lelo sizo ngiyacela bazalwane uNkulunkulu singamphoqi sinqena ukuphoqa abazali ngoba sisaba ukuphoqa ama-in-laws konke zonke lezo zinto bazalwane nabantu abanamanxeba ezandleni wise mele enhliziyweni yakho uthi ube nenhliziyo ethi noma ngingahlukana nobani ngoba ngiphili ngaye engiphila ngaye nguJesu engiphila ngaye nguJesu bazalwane now sivalile next week ngalesikhathi into esiyibuka manje imibuzo abantu bajayele ukuyibuza kunento ezinye esingazibukanga abanye bajayele ukubuza bathi awunanga uSamuel wabona uSamuel ukuvusa Samuel sakhumbula wafunda incwadi kaSamuel siyifunde naye ukuthi simphendula kanjani umuntu ovuka naleyo nto abanye bathi awu naku isela emthini buye ngathi uJesu wathi hayi uzoba nalezulwini namhlanje naleyo seyibuka so next week sobe sibuka ama objections manje sisabuke i-teaching imfundiso so before kube khona ama objections kumele kube khona i-lesson nayi i-lesson and then abantu bazo object so mawufundisa iBhayibheli mele ube ready nezimpendulo la kuma objections wabantu ukuthi hawo mayithi ngimthini mayithi ngithini siyabona nabazalwane ngoba ngokunye ukusinda komphefumulo kuzolala ekuthini umphendule kahle yini na do you know that uyabona lo msebenzi bazalwane esenzayo okuvangela ubaluleke ngisho ukudlula umsebenzi odokotela owenza operation enhliziyweni udokotela angenza iphutha kuyofuna umuntu oyedwa and afe nje only ukulala lo wena ungenza iphutha umuntu afuna phakade uyabona leyo so asikwazi ukudlala ama game ngalento this is so serious ungamnika wena udokotela operating ngani yakho ubumbonde lo dokotela umane edlala ngombese manje ijikjela ayibambi uyamondela lo dokotela ngeke akade userious umsebenzi wakhe uyabona lo bazalwane that's why not if it's not udokotela serious lo msebenzi is even seriousness yawo it's even more than udokotela operating enhliziyweni don't ngisho so uNkulunkulu asisize sibe serious ngawo kakhulu bazalwane singawuthathi life kube sibe into esiyenza kube by the way mawuthatha umuntu ethe uzohlangana nawe ucela nifunde kalento ngesimo sabafile mhlawumbe ufuna advice ngoba uyakwazi ukuthi la iBhayibheli ufuna ukubuza advice musu kuya lapho uthi hayi ngizokhuleka ufunde do you know how many times le lesson bazalwane ngiyifundisa so many times njalo mangizifundisa ngiyaprepare ngiyakhuleka njalo ngiyabuka because this is so serious ngicabanga ukuthi okay uqala ukuthi siyabona bazalwane so nje uNkulunkulu angasisiza sibe serious kakhulu ngayo lento next week we are looking at ama objections so masifuna ukwazi ama objections abantu yila most of the times yila abantu sibathola khona balahleka khona la ngilethi objection athi abuka nje nangu Samuel evusiwe ayikho into ekhulumayo yabona iBhayibheli ahle layibhekisa nje mfowethu nawe yayikhethela into ephilisayo akulashwa kanjalo umuntu ebekhothisa uSathane kanti nawe mawufundiswe uNkulunkulu ukwazi ukumphendula kahle kaloma objections umuntu yasinda asinde kufeni yathi asiza bazalwane uJesu kakhulu
sikhumbule ukuthi sisebenzele imphefumulo ethengi ngegazi. Ake sivale ngomkhuleko ze ngicishe ivideo then ngizothatha imibuzo nama-comment lawo. Asivale nje ngomkhuleko sithobisele emakhanda. Tata nothando olumangalisa kakhulu, siyathoba phambi kwakho Nkosi. Siyathoba Nkosi sigqiba kufunda ilizwi lakho ngento emangalisa kangaka. Inyaniso Nkosi okudala umane usifundisa yona, but it's so wonderful Nkosi nangoku. Siyakubulela Nkosi ngokuba clear ilizwi lakho licacile Nkosi. Siyacela Nkosi apho esistart isokenzwa khona in other times. Ngiyacela Tata nothando kathi ngakuncede. Uncede kakhulu Nkosi umoya wakho ingcwele uthethe nabantwana bakho. Hey Father. Ngiyacela Nkosi nathi sikudinga ngoku. Esidibene Nkosi angabikho umuntu obambekile, obanjwe Nkosi sesisimo. Please Father. Oh Nkosi, let me just pause and make an appeal. Bazalwane sisacemele njalo. Ngiyacela akekho umuntu obona umunye sonke sicimele. Uma ngaba kunomuntu bazalwane la endlini uyazazi yena. Ngendlela athile abambeke kulezi zinto. Noma mhlambe ifamily ethile lokumdozela kulezi zinto lekubanzima ukuthi ale a refuse noma mhlambe yena uqobo noma kanjani noma yingiphi indlela. And namhlanje ufuna usizo. Yabo manje wasikhuleka la khona amandla khona la ekamereni. uNkulunkulu angasiza kakhulu. Uma ngabe kunomuntu okhona othi ufuna usiza nje somehow somewhere lezi lezi zimbambile ngicela phambi isandla. Umuntu othi ngiyalicela usizo ngempela ngicela ukuhlukana nokuthi ngilo ngimane nje ngicompromise ngephoqa uNkulunkulu. Kandlela athile ngibambekile kulesimo. And ngiyafuna ukuhlukana nalento yonke into engihlanganisa namadlozi. Ngifocus eNkulunkulu. Cela ubambekile nje na kanjani kulezo zinto phambi isandla. Yes. Onke senothanda limangalisa kakhulu. Mazwi enhliziyo zethu zonke. Njengoba usifundisile ukuthi ilizwi lakho is because uready Nkosi ukusipha amandla wokuhlukana Nkosi nawo bonke ububi. Kuba Nkosi lento iyingozi kakhulu amadimoni ayangena abantwini amadimoni alawo lezimpilweni zabo. Please Heavenly Father, nazi izandla uyazibona zabantwana bakho. Cele wenze Nkosi isimangaliso. Ubapha amandla Nkosi angele uwafake nje enhlizweni yabo ukuthi babe nesibindi to refuse Nkosi ukwenza into engihambelani nentando yakho. Please Father, ngiyacela kakhulu Nkosi yezulu. Ndiyazi Nkosi singabantu indlela esiweak ngayo Nkosi yamangalisa ayikho into esikwazi ukuyenza ngaphandle kwakho Nkosi. Even sesinalo ulwazi Nkosi. Therefore Nkosi ngiyacela namaphupho Nkosi amabi khona abana amaphupho amabi. Ngiyacela Nkosi ngegama lika Yesu Kristu unqamule Nkosi konke. Please Father, ngiyacela Nkosi kakhulu akekho Nkosi umuntu namandla ukudlula wena. That's why yonke case Nkosi asoyiki ukuzisa kuwe ngoba unamandla. Siyazi bayikho Nkosi into engakusinda. Please Father, help kakhulu. Ngiyakubulela kakhulu Nkosi. I know that you have helped bonke abantu abaphamise izandla bazolifumana uncedo kuwe Nkosi ezinawe besebenzisana nawe. Please Heavenly Father, ngathi ingilosi zezulu zingasolo zibasurroundile Nkosi, chariots zomlilo ezingabonwa zidudule Nkosi imoya engcolile. Please Nkosi siyacela kakhulu. Ngathi uSathane Nkosi angalahlekelwa njengamandla wakhe over this heart Lord. Sicela konke Nkosi in the name of Jesus Christ. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be set